Yeah. Umuzi wena sinelethu awakhiwa ngothando kuphela. Wemfo wamadushela. Yebo. Usinelethu lo akaphosizwa. Ndona bongekho ngale la. Miyeke othi sidlule la. Umuzi awakhiwa ngothando kuphela. Kufuneka kube nezintwanyana enizobambelela kizo. Ezizokwenza ukuthi uthando mali usathatha i-off. Kube izona ezisebenzayo. Ubambe lo zona ke. Yebo. Angithi uyabona nje ibizwa ngani le nto le. Naye ngikhohlwa. Uyabona makuthiwa unkosikazi wakho unenkinga. Vela kuqala. Mawungavelanga qala wathi mawusuqhamukile uqhamuke kuzwele. Kulalwe kaphosiso kungadliwe ngoba unkosikazi ushonele umfowabo wathatha umholo wangakhokhela nendleko zakho wathatha umholo wawunika yena lo mholo omncane esukuholayo. Uyabona? Uhamba niye restaurant nifike nithenge streetwise 1 imali ingekho nisihlephulelane nobabili. Kwenza umehluko. Ukumfonela unkosikazi wakho uthi ngicela ungapheki namhlanje udlule rank uthenga inyama eyosiwe evuthiwe noma inhloko ye50 rand noma inyama yangaphakathi ye50 rand noma ye40 rand ugibele ngo10 rand uyendlini efike seyipheka iphalishi yena wena bezofika nesishebo kwenza umehluko. Ukuthenga amathikithi amabili kanzima nihambe niye stadium niyobuka i-team yakho noma i-team yakhe noma niyobuka kuthiwa kuzobe kunobhekizulu lapha ngoba uyabamthanda kulamalanga kuthiwa bekunobhekizulu bekunonkosazana daughter nomthandeni bekunenkosi yamagcokama lokho uyabona mawenze leyo nto kuthi khaka umngakho bese luthi uthando lwakho mase liphelile ubambelela kulezi zinto lezi ukuthi lo muntu uyangazi ukuthi ngumuntu idingo zami yanakekela kuba kanjalo naye athi baba ke bani ngesikhathi sakhe. Hayi ukuthi mawujabule ukuthi ijabuleke imambane namhlanje ake wenze ngathi ujabule kade sikuxova la emsebenzini uthiwe emsebenzini mhlawumbe umsebenzi wakho ugqoka uniform uyigqoke kahle iuniform yakho ifika induni ethi awuyigqokile ngani uniform uthi ibhlukwe lokho bona ibhlukwe leni yini ibhlukwe lakho lidla amazolo uthi uyalifinyeza yini ibhlukwe lakho liveza amasokisi kodwa ufike kuye wenze ngathi awukuzwanga konke lokho Kube manje. ngathi hayi ujabuleke imambane namhlanje kusho ukuthi kufanele umngakho ajabule makujabule wena bese uthando mase liphelile noma sekufika abanye abamthembisa uthando olungcono yini akayobambelela kiyo na umuzi wakhiwa ngothando kuphela wakhelwa phezulu kwezinto eziningi amen. Hayi udla yonke.